Umhlaba uzokumangaza ngiyakutshela. Emhlabeni siyawenza amaphutha. Okuhle siphila ngawo amaphutha bese sifunda kuwo lawo maphutha. Kubalulekile ukuthi sifunde ngamaphutha abanye, singafundi ngawethu kuphela. Phela kufanele sazi ukuthi sinamaphutha angafani. Izolo kuyintombazane ukwenze elikhulu iphutha. Ukhipha isisu ngoba ezitshela ukuthi ukhulelwe ngephutha. Kanti usenza iphutha elingaphezu kwaleli phutha kade ezitsheleni ukuthi iphutha. Kuyiphutha-ke ukuthatha izinqumo ezizoba iphutha. Kodwa okuhle ukuthi siphila ngawo amaphutha. Nami ngiwenzile amaphutha. Kanti nawe ulalele le nkondlo wenzile amaphutha. Okubi nje ngamaphutha ukuthi khona abantu abenza iphutha lokusizakala ngamaphutha abanye. Kungidina kabi lokho ngoba phela sonke sinamaphutha. Ukuba amaphutha awekho le emhlabeni ngabe lokho kuyiphutha elikhulu kabi. Lana ngikhuluma ngamaphutha enzeka ngephutha. Khona abantu abenza iy'nhloso zabo ekugcineni bavike ngokuthi iphutha. Alikho iphutha elenzeka ngenhloso la. Iphutha lenzeka ngephutha. Baze bakubeke kucace ukuthi alikho iphutha elingalungiseki. Phela ehlula amadoda iyabikwa. Ungavumi ukuthi amaphutha akho akubambezele empilweni. Akekho umuntu ongidina njengomuntu obiza ingane ngokuthi iphutha. Ikakhulukazi abazali mengabe intombazane ikhulelwe okwesibili bathi iphinde iphutha elilodwa kabili. Angiyifuni-ke mina leyo nto ngoba ngikholelwa ekutheni ingane iyisibusiso esivela umdala isilona iphutha. Elinye iphutha ekufanele siliyeke ukubiza iy'ngane ngamaphutha. Mengabe ukhulelwe ukujabulela lokho ngoba kuyisibusiso esingandela abaningi ukukhiphe emqondweni wakho ukuthi ukhulelwe ngephutha. Ukuthi ukhulelwe umncane akusilona iphutha. Okuyiphutha ukuthi ucabanga ukuthi wenza iphutha. Baningi abalahlekelwa imishado ngenxa yokuthi abanaso lesibusiso sokuthi babe ney'ngane baze bacabanga ukuthi ukushada kwabo kwaba yiphutha. Khumbula ukuthi emhlabeni siyawenza amaphutha. Okuhle siphila ngawo amaphutha. Amaphutha siwenza ngendlela ezihlukene, ingakho amaphutha siwaxazulula ngendlela ezihlukene. Emhlabeni asihambi ngendlela eyodwa kepha sihamba ngendlela ezihlukene. Ingakho-ke sihlangabezana ney'ngqinamba ezihlukene. Kuhleke ukuthi abantu bangazisoli ngamaphutha abo nxa isuka. Mina ngiyawathanda amaphutha ngoba amaphutha sifunda kuwo. Ngimbongi echaza ungangibizi ngephutha ngoba uzobe uswenza iphutha.